Asithathe leli thuba nanamuhla ekseni kuyi-Monday. It's a brand new day. It's a brand new week. It's a brand new day that the Lord has made. And let us all rejoice in it. Siyathanda ukubingelela ekseni kuyi-Monday kunguJanuwari ya uphela. Inyanga iyaphela, unyaka uyaqala, inyanga yona iyaphela. Kodwa remember, injongo iyaqhubeka, siphiyo limurero ya tsona di tswela pele. Ngithe last la empilweni sisohambeni, sisendleleni, kukhona ama-humps, kukhona ama-potholes, kodwa uhambo lona luyaqhubeka. Noma ziyakushaya sihlobo sami ekhaya, emsebenzini, kwizimo zakho, kodwa remember, uhambo luyaqhubeka. Iquestion nje enkulu ukuthi uyahamba, uhamba nobani. Ngithanda nje kafishane kuyi-Monday kuleli viki lilisha sinaka indaba yohambo, siyithathela komnye umndeni okhona la eBhayibhelini bese siyihambisa nodaba lwakho nesimo sakho. We shall get our scripture reading from the book of Genesis chapter 5. Chapter 5, yes. Yeah, it reads as follows. Lokhu kuyincwadi yesizukulwana sika Adamu, mzukwana uNkulunkulu edala umuntu. Wamdala wamenza ngokomfanekiso wakhe, wabadala abesilisa nabesifazana, wababusisa, wabaqamba igama lokuthi abantu. Lento engumuntu idalwe nguNkulunkulu, ingumfanekiso kaNkulunkulu. Uma ufuna ukunyathela uNkulunkulu ikona isinyathela umuntu, ungabo right offer impilo yomuntu uNkulunkulu engekasho. Never ever put a full stop empilweni yomuntu uNkulunkulu engekasho, ngoba he is more than prepared to intervene empilweni yomuntu. Ungamright off umuntu, ungamlahleli kwi-dustbin umuntu, because within a second God can change impilo yomuntu. Ngithanda ke sinake le ndaba esifunda kuyo, iyasivezela ukuthi uAdamu wadalwa nguNkulunkulu noEva baphila iminyaka engakanani, kwazalwa oSeti. Uyifunde ekhaya, iyaqhubeka le ndaba, iyaqhubeka, iyasho ukuthi kulo mndeni bazalwa baphila bafa, kwazalwa omunye waphila wafa. Into engiyithanda, izinto ziyenzeka kulo mndeni, i-manifestation ziyenza. Kukhona abantu nasensukwini esiphila kuzo abakwaziyo ukubreaka through. Imisebenzi bayayithola kuyenzeka, imishado bayayithola kuyenzeka, iy'moto bayayithenga, konke kuyenzeka, zonke izinto, kodwa kukhona umoya zife endleleni. La sifunda khona kulo mndeni bayazalwa, bayazala, bayaphila, bayafa. Kodwa sesizothandaza indaba yami naya ku verse 20, lapho sekuzalwa uEnoch. The Bible says uEnoch wahamba noNkulunkulu. uEnoch belonga kulo mndeni wakwaSeti, bayazalwa kulo mndeni, bayakhula, bayabenza konke, kuyafiwa kunale syndrome yokufa kuleli khaya, ngoba uSathane ifamily ukhayibamba ibophe ngobuthakathaka bayo ngezinto ezithile. Kodwa kuverse 21 uEnoch wahamba noNkulunkulu. All in all, yangena breakthrough ngoEnoch kulo mndeni, yangena breakthrough. Sihlobo sami ethwathwa, ngizokutshela into eyodwa, sisengashintsha isimo sakini ngawe, isengashintsha i-background. Angikhathali nokuthi uSathane uyazi family yakho ngani, wabekani, kwaplanwa ini, but isengashintsha mayifika kuwe lento, isengashintsha mayifika kuwe lento. Mhlambe ekhayeni lakini akushadwa noSathane, uyazi bahle mahala, kodwa akushadwa, kodwa isengabreakeka through. Ngaw 2026 i-deliverance yefamily yakho
deliverance emshadweni wakho, i-deliverance emsebenzini wakho, konke okusha, izinto ezingazange zabakho zingaba khona. Mhlawumbe ikhayeni lelo, efemelini yenu akuzange kwaba khona ngisho even a degree isengangena ngawe. I-white wedding I prophesy this year isengangena ngawe. Ngisho nokukholwa, mhlawumbe niyifemeli eyaziwa ngokuthi vela bakholwa, izinto azenzeke efemelini yabo, konke akuphumelela abaphumeleli. Yesihlobo sami, u-Enoko washintsha isimo somndeni wakibo, wahamba noNkulunkulu. 2026 hamba nabani ohambeni lakho lwempilo, ohambeni lwakho emshadweni wakho, uhamba nabani emsebenzi, uhamba nabani, uzenza nabani izinto. Who is your inner circle? Ithini circle? Uphila nabo bani, xoxa nabo bani, khuluma nabo bani, niplana nabo bani ini. Remember, there is a say, ethi show me your friends, I will tell you the future. Uyahamba sihlobo sami, usohambeni lwempilo, uhamba nabani egameni lenkosi uJesu. Sisezothandaza kule Monday. Baba uNkulunkulu omuhle, nangumlaleli lalele endaweni yaseThwathwa kule platform yeThwathwa TV. Baba siyakhuleka uNkulunkulu, sicela ukuhamba nawe kunyaka ka-2026. Uthi uMose ngenye imini, uma wena Jehova ungeke uhambe nathi sicela ukungahambi. Siyakumema ke uNkulunkulu endleleni yasemsebenzini, ezindleleni sisaya emsebenzini, emakhayeni, siza leli ekhaya, usize leli ekhaya, ubalekelele. Baba uyazazi izidingo zelakhaya, uyazazi izidingo zaloya mndeni uNkulunkulu. I-breakthrough namhlanje isengangena ngomunye womndeni. Ukhona umuntu ogama linguKristu Jesu okwazi ukuhamba. Ithi incwadi kaJohn 19:17, bamthatha uJesu bahamba naye. Sicela ukuhamba nale ndoda, ngoba indoda yendlela, iyayazi indlela. Nakuwe sengenzeka nesimo sakini nesimo sakho sisengashintsha. Akushintshe 2026 izinto bowazi ukuthi awukwazi ukuzenza zenzeki kwi-background yakho, ifamily yakho. U-Enoko washintsha isimo sefamily yakhe. May the good Lord help you. May the good Lord bless you all. Shalom.